Uba umngane nje ukubonakala ukuthi nawe nje ukhululekile ube indaba ukuphila impilo ukuba hlezi uthenga manje uphila impilo ezakwazi ukuhlumeza ke zemizwa kancane ngabo kahle nje asibe right oza futhi yini ekhanda kwenzakalani ekhanda lakho njena nje ngizama wena uzama ukuqala noma iboyfriend yakhe ishaya yazi yaqaqa ngiyadla ozathini awuze ngithi wasitala ngaphela ithini qaqa ube right ngiyisebenzisela lesiwasho nalesi la uzoquma 2 days ugeze ngaso uzophalaza bese uyageza lo uma sefikile uzobe sewugcoba kuwena ungisiza mawuthi nikwazi ukumthola umntwana ngithi kuwena ngani yami ayikho into engayikhuluma nawe ngidinga abantu bakini abadala la ngidinga imbuzi ezu4 awu imbuzi yokuphika ingane yami ikhulelisiwe imbuzi yokugeza ingane yami imbuzi yokugeza umuzi wala ekhaya imbuzi yokugeza mina komama nje mina ngabe ngingumuntu omubi nje la endaweni nje ngikhulelisa ingane nje ingane egcina yakaziphethe kabi no Lento yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami ngase ngiyabuka ngathi ngiyabuka ngibonisa saphambi kwami I didn't know it ngathuma ngahla hey ngathuma ngahla Kwenza njani kwenza njani sisi igama likayisena moya oyingcwele ngithi Nkosi sikelela naye umntwana wakho igama likayisena moya oyingcwele Egama likayisena moya oyingcwele sikhulela kuwe ndodana indodana hloko egama likayisena oyingcwele Hayibo Ntombazane Sanazi mzala ngathi ngangigcina hayi ngisavakasha impela mzala hayi ngobe ngivakashe phela ngizosibona yebo Sicela amanzi Nkosi aphenduke kuwena Presa. Buka.
hlala ngizima. Kwenze njani? Utheni? Uyazibona u? Kuza nasiswasho. Ufika kanjani na? Yini ngibuza kuba ufike kanjani? Kwenze njani? Khuluma phela. Andazi ngibona andazi. Ndisibona sandla. Manje ucabanga usuka le endlini yakho awazi ukuthi uhamba kanjani. Wena uyafika la ufika uyahayiza ushayika phansi. Kwenzakaleni vele? Mina andikwazi ukuthi nginamaphupha amalo kodwa baniza kanjani lapho. Amaphupha kanjani? Ndiphuphe semenze okwandizela ekhaya ndiphuphe Uziswasho. ndiphuphe ungathi khona into endoda ozayo xa seyilakufitshane nebhedi ndibona ngathi ngonguwe. Andazi ndichaza kanjani. Uke ngomntanami uthi uphupha mina wena. Uma usuphupha mina mprofethi suke sekukhombisa ukuthi kuya ngakhona inhlahla le. Kodwa ke akunankinga khona ngizokunika kona. Uzofike ugqume ngako ugeze ngako njengamanje. Even though I'm so stressed out, everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. Aye usohamba jambo nto yabo. Lento yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami. Yini manje mase nginemeza uyangiziva empela. Shisa kabi la awukahle. Sisebenza. Yini manje? Mase nisebenza Khulekani mame, mase nihlala ngathi sazi. Yabona mfethu endlini engikhathile ngakhona nondla. Angikho nje emothi nokukhuluma nawe mfethu. Ngiyalazi ngawo usuwangisiza mfethu ngiyabonga kakhulu angikhombisa kubuka luka kwengane yami ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga. Wena umuntu bekusiza umbongi. Bengingasho ukuthi ngikhathele ngifuna ukuphumula kahle kahle. Ngifuna ukuphumula. Wahamba kanjani kwengane yakho? Yazi bengisacabanga ngifuna ukukubona yikho nje ukuthi vele mangubona abana futhi ngiyayizwela indoda olithanda wena. Mana yazi ngifuna sidule lapha ngifuna ukukhuluma nawe kakhulu mana usimangele umntaneni. Ngamgcina nesimangele siyangibuza manje. No bengifuna ukubuza nje usimangele yabo. Simangele nami phela usimangele nami ngimthole efonini. Ngingabhena isikhathi sakhe sobabili lapho sofuna ingane lapho. Hawu. Angifuni ngihamba kahle lapha nambona umndeni wakhe manje sengifuna yena nje manje ngikwazi ukulungisa lolu daba lolu yazi. Ngiyamdinga ngempela usimangele. So yekani mawuthi khona izingqondo enidlala nabo uthunthani iyeke mfethu. Manje mina usimangele ngambuza kuwena. Ngibe ngimazi mina Khulekani. Isikhathi ukudlala ngisenaso nje manje ngizama ukulungisa impilo yami manje ngijoja Khulekani makuthi khona ingqondo engidlala mina bengakuthatha ngise kuwakho kwengane. yazi ukuthini no siqala ukubhora lento njalo manje ngifuna sizokwenza kufanele lokuncenga manje lokuncenga Angisho ukuthi mina ngithenga ngifuna udrink wami. Ngithi masukoni bekwazi usikamela. Yebo ngiyaqoqa manje uma kale ingane ehlala khona. Kuma kuza kumasimangele. yazi yekela indaba Simangele straight ngizoyela kubo bese ngiyakwazi ukuba ngifike ukukhuluma noma wakhe straight vele uyeke Kunini ndikulindile. Kwalelanga ngiqala ukubona. Ayizinhliziyo yami. Zishaya ngamandla.
Mngani. Ngangathi unomfutho namhlanje washanisa. Nje ngihlaze ngificilele wena ungenzi lutho. Stress esigcwele lapha phandle. Bona yalibaye ngoku ngibasazi nokuhlonipha. Istress isani. Ngoba mina ngibona umuhlanje ngathi ke akusewona la manqinqi mabhlungu kade evona namhlanje nomezi. Ngathi la manqinqi wamnandi nje uyaglow. Yini? Ngani yasibona ngibona wena baba. Angisazi. Angisazi ukuthanda kwazi. Hayi bendothi ukhona indlela indoda endleleni. Ikhona indoda entsha mnganthethe. Awungeke ngamadoda uyazi ngakutshela ngaphuma indaba zamadoda. Wena ngitshela ukuthi indaba kaBaba lo umprofeti ihambe kanjani kwenze izinto zakhe zenze kanjani. Ngoba ngiyakubona nje ngathi umnandi ngathi nje umenzi. Hey ngani. Ngicela ngoko. Hey ngilona semaphupheni nami. Uba futhi manje semaphupheni akho. Umprofeti. Uveleza mngani. Yes. Iyakuhlekisa lento engicela. Ngamanje sengakuthanda. Uveleza njani? Cha wena ndio azangihlekiswa yini? Ngihlekiswa indlela nje umprofeti ngiyabona ukuthi nje usekunikeza isimile ebusweni bakho sekunesimile. Uyabona mina ukuthi ngiyamazi ke lo umprofeti ngitshela. Ngiyamazi. Bebele singene ngaphakathi. Phela nje ayikho into engizoyingena ngaphakathi. Wena nje ngifuna ungitshela ukuthi yini lesikwenza ukuthi umprofeti ngathi useconsa phaka akasaconsi nje phansi la kuwena. Alo uniki imithi yakhe. Ngisebenzisa ngagqoka ebusuku, ngagcoba. Ekwa right. Kodwa umenzi akabuye ekhaya. Pho yini ethi right? E-right ukuthi uphuphele. Mawuthi ku right umenze ngabuya ekhaya. Sendlo ndiva nje uthiwa napho balwa komakhelwane. Awu mfana wami sovele utheleke nje la ekhaya. Hayi mama. Yini la ekhaya mfana wami? Ish. Mama akubuki kakhulu sengithi nje phela siwumndeni mama ngithi angivele ngizokubona. Niphilile kodwa mama. Hayi ngiyaphila ngane yami. Unjani? Siyaphila mama. Ngiyayi ungathi ungezwa konke okusho ukuthi awufuni uphinde ungibone la ufuna ukubona abantu abadala kodwa ngithi angivele mama ubone nje nawe ukuthi umkhonyana wakwapho sekuyazama. Angiyabona phela ukuthi uyazama. Angazi phela noba izinto nje ozibambelele lapha emgaqweni phela nina nithembakala. Hawu mama kodwa mosukhuluma kanje ngizama ukulungisa impilo yami ngona kakhulu la ekhaya ngendlela ukuthi iyangidla lento ngaphakathi. Sengithema ngifuna umsebenzi ngawuthola manje into engilethelana manje ukuthi ngiyazama ukuthi indaba omndeni kodwa manje bakude kakhulu. Phela mina ngane yami wathi ngifuna abantu abadala bomndeni. Ngiyakuzwa mama ngiyakuzwa. Ilento nginge ngibhekene nayo nje manje nosimangeleke ngiyazama ukumthinta umntanakho akalibambi kucingo manje sengithi ake angigcine ngifike la ekhaya ngizoyibika ukuthi mama ngicela ukuthi ngikwazise usuku nesikhathi ukuthi ngenyanga ezami ngicela ukufika ngizoyishaya zonke nje imfanelo zakho inhlawulo yakho uthe uyayidinga. Hawu soyaqala uyakhuluma-ke manje wengane yami. Hawu uyakhuluma impela uyakhuluma. Yebo. Manje kusezofanele ngizama usimangele. Ngajabula ngoba mina ezami ngingakayibanga sengihlulekile nalapho abangani bakhe nabo bathi amamazi. Hawu uyakhuluma ngane yami uyakhuluma impela. Uyakhuluma-ke manje sekuzofanele ngizama usimangele-ke manje abakhona ngomhla ka-5. Yebo umhla ka-5 nje manje isikhathi ekuseni nje uyovuswa yimina. Hawu asibonge ngane yami asibonge. Ngibonge nje nami ukuthi ungimukele ekhaya lapho ngiyazi ngonile kakhulu ngoba umthetho kufuze ukufika abantu abadala la. Kodwa-ke ngenxa yesimo sengiyifikela mina. Sengijabulela lokho ngane yami uba sowulibonile iphutha lakho wena nomzukulu wami sezokwazi ukubuya manje aze ekhaya. Hayi asibonge ngane yami asibonge kakhulu ukuthi solibonile iphutha lakho ukwazi uzolungisa. Ulungise konke nje noma bengekho-ke kodwa kungihlupha ukuthi abantu abadala bekho. Hayi ngizamile ukuthinta isalukwazi sengizalwa sathi sizozama ukuthi sibe khona ngomhla ka-5 ngoba engafikile mina ngoba ngihamba nawo. Wathi uhle-ke ngane yami. Yebo mana. Yebo. Bengocela nje ukuthi uma angizama ukuthi athinte usimangele ukuthi sikwazi ukuyilungisa. Khuleka zomthinta usimangele wengane yami zomthinta usimangele ukuthi abe khona naye ngalomhla ka-5. Yebo. Ngizomthinta usimangele ngane yami ungakunankinga ngalokho ngizomthinta usimangele. Hayi sibonge ngane yami siyabonga impela siyabonga. Awu ngaze ngajabula. Siyabonga. Siyosala nomusa-ke mangingahlali kakhulu. Nakuhambe nomusa. Bangidinga amatohweni kusasa ma. Ubelezelwe ngane yami noma ufika kunje-ke ngiyanguyibona nawe kanje uyothola uneminaythi elinye ilanga sibonge wengane yami.
Ngiyabonga ma. Ngaze ngijabule. Hey, sale nomusa ma. Ngiyabonga ngane yami siyabonga. Sengiloko ndizawuthwa nakho komakhelwana laphuze kuya ngokudlala kodwa angingena kanti ngeke undiphathisa singene kodwa wena ngathi iyakuhlekisa le ndaba ngeke ngathi iyakuhlekisa le ndaba ngoba phela mina ngiyamazi lo mprofethi ngiyamazi ukuthi nje akalungile shuthi kusoba khona into eyenzeke wena ngoba nakho usuyamamatheka phela manje awunengane manje uthi wena indoda izobuya kanjani ngoba phela nawe nakho ngathi usugxile komprofethi indoda usayibuye kanjani ke ngoba naye kushuthi uma umemeza ngishuthi wena usucabanga ngomprofethi uma umemeza lezinto zakhona kodwa mngani mina ngisasibona isidingo soba mayede buye vele nje lo muntu uthanda phaa ukuhamba komakhelwane zoba samthenini hayi makahlale mngani makahlale hayibo ndi-right unesiqiniseko sokuthi uba wengane zakho samdingi ndizoba samthini na hayi makahlale hayi ngeke shima awunesibindi yazi isibindi sakho siney'ngisho neyababa phakathi angazi nje siyababa umuncu yonke into uma benganjani mngane ngoba lo ndizamile ngizame yonke into befoma ndithini ngekondo right hayi bona mngane befuna ufuna noma ikhafuro nawe uphephethe ebusuku uphephethe hayi yabona ngine ngezinto zakho ngeke ngathi izinto ezigcola phansi no mngane sondisile kumprofethi sobuya futhi ufuna neziphephethe mngane ngizama ukulungisa umuzi wakho mina la ufuna into ngathi ingqondo yakho ithi igxile kumprofethi ufuna ukohlala nomprofethi hayi ngeke babazane hayi babazane kuyanyukela sithanda lengayo bevele emaphupheni hayi ungabonanga ngathi ngitakeloni iyathembisa besayiphila nje kwayile mpilo bengade ndiyiphila ima wena ngento nengqondweni yakho ima kukhona engqondweni yakho phela mngani kukhona yabona bengasethi umprofethi hayi usufuna kade umuntu otshwayo umprofethi yazibanthanani ngoba yena kaphuzi futhi ubonakala ngumuntu onesidima othobekileyo nje into zafuna ngikutshele ngikutshele ngikuyisile kulo mprofethi yebo ngiyazi ukuthi yebo into zakhe zasebenza kodwa akekho wonke umuntu onabantu oyinyanga unakho ukukhohlakala kwakhe yabona kanje kodwa abona mase ngitshela ukuthi ngitshele indaba zakhe lesi simali esigcwele kuso sizophela sisinyaka enonhle mnganami iyakhumbula nguwe lo busithi mandiyeke indoda yami ndiyithanda naku-ke ngoselifikile lo xesha ndiyayiyeka uzama zonke indlela undihambisa komakhanseling uthini wasade sazofika kule ndawo kamprofethi ngosotshintshile futhi usafuna uba ndimyeka manje sithi ndiyamyeka hayi selifikile ixesha ngokuninimosukuba nolawa manje uba nolawa kanje no ima mngani ngeze ngiyeke nje uyifake entweni engikwazi yabona ngo ndihamba kule ndlela leyo busithwe nama ndihambe ngayo uyihako kodwa shembe ngaze ngayiyazi ima londiwe yabonga ngithi wathi wena ngathi noma ngithi yeke indoda yakho wathi wena indoda yakho yokwazi ukulahlekelwa baba bengane zakho mina kade ngithe ngizokuzamela ukuthi uhambe kuma-counselling ngabona lento izothatha kude ngoba ngiyakubona ukuthi u-desperate uba wengane yakho umdinga la eduze kwakho ngazama ukuthi mina ngikise enyangeni ngoba ngifuna ukuthi nihlale kahle noba bengane bengingasho ukuthi mina bengenzela ukuthi bengihlonipha iy'nqumo zakho ngoba umfundi uba bengane yakho ingakho bengibuyise enyangeni wena usufuna msebenzi bekuyinto yangoko leyo hayi ngoku ima wena sengisirious-ke mhlawumbe wena ngitshela umuntu ohlamba udlala sengisirious njengamanje yazi ukuthi uma ngakutshela mina ngomprofethi ezinye izinto yebo uyasiza kodwa ezinye naye unobubi bakhe njengomuntu oyinyanga ngekuzusandana uzamba ngimbone ngumuntu ombi kakuhlala mngane ufuna undibona ngabili uyashesha ukukhetha nendoda endiphethe kakuhle abona lesi smile asenziwe ukuthi ngoba mhlawumbe umprofethi ukuthi wena ngimthanda ngoba lowa muntu awungibuzi ngani ukuthi umprofethi yini engenayo unkosikazi awungibuzi ngani umprofethi wayenenkosikazi unkosikazi wakhe wokuqala washona isidumbu sakhe sisasha nalapho masishila isidumbu sangabonakala ukuthi kuphele kwasha nje kwaze kwavuma singabonani ukuthi kwawukhona isidumbu accident nawe uyazi wena uyophaphama ekhonteneni esiuvalile angazi usiyophaphama noma nawe ufuna ukuthi waphinde waba nomunye unkosikazi naye wanyamalala wangaziwa ukuthi nawe ufuna ukunyamalala uyabona ngoba zenhlobo ezithanda amadoda
singaneli yokuhlala nendoda eyi-1 uyabona nazokumelana nomprofethi bheka uhlulwe nokumelana babengane yakho usuzomelana ngoba uyaphuza and umprofethi akazungibetha uzondithela vele umprofethi ngeke ezokubetha uzokushayela isipikili la ekhanda akwenza umkhovu wakhe ngeke ezekubethe vele umprofethi ndiyasifuna eso sipikili yabona isipikili seso ndisifunayo mkani sizi yabona isipikili ndiyasifuna Usifana namhlanje asiphethe nje namhlanje. Hayi ngiyaflashana. Mina senjani disipline. Ngeke mngani. Udala ungifaka izinto. Hayi cha futhi nje ngaphandle ukuthi umprofethi mhlawumbe usekufaka izinto zakho. Wena wabonana ngokuthi umprofethi engixosa swane kumncenga ukuthi mhlawumbe uzongibhenqisa into mhlawumbe ngihlale nami ngizwe. Shuthi nje wawuvele nje wathi uma umprofethi wambona kuyi-type yakho ngoba akwazanga nokuthi wangixosha umprofethi wathula angathi wena umlomo wakho uthungiwe angathi udutshuliwe usufile. Awathi lenkinga yona ngisendiyabona yini. Cha inkinga ngoba inkinga ngoba ngiyazi ukuthi ujulayo wandisa pha nguwe. Mina ngangafuni ukuya pha. Senzobuya ngiditshwanje wena lento oyena muntu owazi imithetho pha nguwe. Mina imaye ngiyazi ngisala lapha. Angithi mina wena into usuyenza ngalendlela bengafuni ukuthi yenzeke ngayo wena usukhethe usukena usenamafilizi amfundisi ngiyakubona ukuthi babengane yakho lo ubemfunela usizo ukuthi nibe kahle awusana ndaba nalo mina nando mina ngeke ngize ngiyeke mina ngeke ngize ngiyeke umprofethi lo umthakathi lo ezokwenza umkhovu wakhe ungambizi ngomthakathi ngani ungaba lo muntu lo uzama ukulungisa impilo yami Endo yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami